Hello. Jack. Khona. Ukhuluma lo Paul la. No boss ngaxolisa uJustice kwaphamba indaba ye transport boss. Musangibiza ngoboss Jethi nguPaul. Okay Phondo. Hayi Phondo Paul uyayisekushisa wena. Okay. Ya manje into usungafiki yini ke? No baba ngasho athi indaba yemali ngamtshela uJustice ngiyangisuka eBhili. Yeah. Ola ngovumelana manje phela ozama ukufolela kwazi wafona nami folela ungayibambi. No lapho kwasiphatha kulethi kakhulu kabi ngasho. Bengaze ngasho kubalekile yeah uqinisile bafa. Uqinisile. Buthini? Ngithi into esho baba uqinisile. But if boss uthi Paul if uthi ngiyedelela ungakalitholi iside lami. Ukudelela okukhulu ukuphinde angifuni iside la kangithi kuyenzeka bafumane problem artist usho ukuthi ngicela ungireplace nami ngihlale ngiba replace abantu. Wena uartist ngobani? Angazi uartist ngobani wena? Ngicomedian phela mina. Njengoba ungafiki icomedian kanjani ungafiki kuma shows? Ibona artist la ukhamisa lapho. Khuluma nawe. Hello? Baba ngisibekile iposi zathu ngithi. Awasho sizathu la. Ngikhuluma nawe manje thulelani pho. Musubeka izathu fa uthule. Ngisibekile izathu ngathi ngaba nenkinga ye transport. Ngithi wena musukubeka izathu fa uthule emva kwalokho. Yemali yokusuka ngakusho. Wena ngithi wena fayela uthule yini makukhulunywa nawe wena. Ukhuluma nawe wathule. Hello? Uyadelela azilivana.